Umuntu ama-demons. Hallelujah. Weno-legions. So bashintsha into engafani busho numbers yakho. Abantu bathi 62,000. Abanye bathi 10,000 demons. Kodwa ekubaleni ukuthi kwake umoya of the region, umoya wendawo. Hallelujah. Noma ngayi group yamasosha more than 10,000 ngiyethanda lesho njalo. Ayikumuntu oyedwa affect uhlobo lamademoni. Ngiyezwa abazalwane nobaba lo kwakuthi makufika umuntu eshonile ngendlela ayidangerous ngayo. Wayilinda umuntu angcwatshwe, uma ufunda ukuthi angcwatshwe khathi nihamba kodwa aqala bengangcwatshwa bengcwatshwa njengamanje njengasemakhaya amafama. Amen. Yes. Now ufike umbe khona umgodi umuntu ongcwatshwe ushini hamba nithi nami ngendlela umuntu ayipossess ayinamandla ngayo wayemba ahambe usenambile afike kumuntu adle umuntu lo phansi. Ngendlela ayipossess ayigcwele imoya ngayo. Uma ufunda ngayo kahle iBhayibheli likuvezela ukuthi wekade ethi wekade boshwa ngamaketango kuthiwa amaketango ekwazi ukwaqashula awashephu lamaketango ozankosi awaqashula. Mhlawumbe babengekho ozankosi masosho ilevel yamanje yakudala mhlawumbe kwakuyibopha ayisuke boshwe ngazo kodwa wayinamandla ngalendlela ukuthi wayevele ayiqashula ibopha. Niyangizwa bazalwane uthiwa wayithatha amatshe ayikwebe uzavuza igazi ayikwebe uthiwa wesezame kaningi ukuboshwa kodwa eqashula ngendlela ayipossess ayinohlobo lemoya elalikuye ngalo. Niyezwa bazalwane uthiwa akasekho umuntu oyengakwazi ukumbopha. Nangu uJesu esukela abafundi bakhe kade enza ama-miracles and wonders kade bedla ifeed abantu more than 5,000 kuba labesilisa bengaba labesifazane neyingane. In total those people were more than 10,000 people. Kuthi uJesu wabona sebekhathele ngoba njalo bekade kushunyayela abazali kuyakhathala uzobona mhlawumbe nje ngesonto uma sivala sokhathala. Amen. Sambe siyophumula nje hambe ngiyobuka imovie mhlawumbe unkosikazi wami uNkulunkulu esiphi imali sambe sehotela soshawa amanzi ashisa usidunisela ehotela kube mnandi siphumule sike sidle kamnandi ngoba sobe sikhathela bishumayela umsebenzi wenkosi uyakhathaza. So nalapho uJesu ade befida ukudla uJesu ade shumayela intaba intshumayelo yasentabeni bayazi uChapter 5 uChapter number 5 uChapter number 6 ubusiwe abalambile belambile inkosi ukuba bawusuthiswa abala uJesu. Amen. Lithi uJesu wabona sekhathele wathi let us cross over to another side aswele ngaphesheya. Lithi Bible bafika bebephakathi nendawo kuthiwa kwavuza umoya beyaphesheya. Nezwa bazalwane kwavunguza umoya wavunguza nje ukubona nje intende enyakaza wavunguza umoya kanti uJesu lele. Amen. Wayifuna mnanzi ngifohlezi lapha uma kuvunguza umoya lithi kwangena amanzi angena. Ngifuna ukusho amaphilip ngifuna ukusho ivision engiyibonile ngiyathandaza ngifuna ukuzithandaza ukuthi phela ngithanda yonke into ukisho ngeBhayibheli ngiyathandaza. So uma kuvunguza umoya uJesu noma iqimele kanje noma kodwa uJesu wangathulele. Amen. Ekimezini phela athenga umshumo lezolo nami I quote why 100% man 100% God. So 100% man was tired wawukhathele kade shumayela ondla abantu ethandaza. Amen. So ukhathele as a man but as God amandla khona kodwa as man ukhathele njengendoda njengomuntu as a human being ukhathele. Lesikhathi ekhathele waphumula lesikhathi ephumulile abantu la wavunguza umoya ekhathi umoya uvunguza amanzi angena phakathi emkhunjini. Lesikhathi amanzi angena babothi bazocwila bagcina befa bathi asikwazi ukucwila kodwa sebesamba nendoda ukuthi iBhayibheli konke kuvele ngangale kwavela ngalo bonke ofikileyo. Lithi babukela bodwa bathi socwila kanjani ekhona umaster. Lithi bamnyakazisa bathi master ulele kodwa sifa. Igama lithi master it's an English word means controller. Wena wazi ukontrola zonke izimo ungafuma kanjani sife kodwa ukhona among us. Ulupho hlobo lomoya ongasibhubhisa sibhubhe kanjani wena uNkulunkulu akuphutshwa uma sekukhona uThixo akuphutshwa lithi bamthinta babe bemthinta wasukuma wakhuza umoya
Hallelujah. Wawayeka amanzi kodwa waya kwisource lento ayenze kuze kube vuza amanzi. Wawayeka amanzi wayewufunguza wakhuza umoya okuyiwona ofunguzayo bese amanzi angene phakathi wakhuza the source. Ngisho manje mahamba kunehlobo lemoya mfana sizoyikhuza. Ngisho manje uba ngizonika umthandazo wa 5 minutes non-stop sikhuza imoya egameni lenkosi. Hallelujah. Uma uNkulunkulu Lazaro ungaqedi la, uma uNkulunkulu ekuthuma endaweni ukunikeza igrace, ukunikeza ipower, ukunikeza amandla aleyo ndawo. uNkulunkulu akakuthumi endaweni engazange akunika amandla aleyo ndawo. Zwana uNkulunkulu engithuma engibizela uTongaat wabhala igama elithi Tongaat. Wathi uTongaat yoba nemizwa yoba nayo yonke into Tongaat. Osikhathi angena mfazi. Kanti uNkulunkulu engithuma uTongaat kunanomfazi wami ukhona uSoTongaat. If not disobey ngamdala uNkulunkulu ngaba kunamfazi ngaba kunayingane nginomfazi nezingane ngoba ngalalela lo ngithumile kanti yonke into yami ikhona ikwi-package. I-assignment engithunywe yona kuyi-assignment othunywe yona yonke into oyifunayo iphakathi lapha. Njengoba uNkulunkulu esithume sanini kule package yana kunempiliso yabantu bala kunemsebenzi kule package kune-deliverance kule package kunokushintsha kule package kunemali kule package kunama-promotion kule package yonke into kule-assignment esithunywe yona kule ndawo. Mshumayeli lo siyalinda kancane senze into zethu. Thina hlale emotini kancane angasiphazamisi. Gijima nje umshumayeli angasiphazamisi bazovela ngibona bese kuyatatazela hlale emotini. Ngoba uzosongitatazelisa. Kanti ngayiqedi intengizile la. uNkulunkulu ekuthumile kukho ukuthuma kwi-assignment ene-package yonke into yalapha. Njengoba uNkulunkulu esithuma ukuzobeka itende la yonke into yasesanile ikule package. uNkulunkulu amalungisana umtshengise uthe la namhlanje la ufike ubuze wathi kunomzalwane noma kunomuntu noma ngabe u3 kuyenze kulo ashite ngathi usho umuntu oyedwa kanti baningi. Wathi labelala khona ekhala lala akanakho ukuthula loyo. Ngasibona sengiseflatini ngihlala la mina kodwa ngiyibone ngiseflatini nomzalwane ngithandaza lo muntu ola ngaphakathi ngithandaza angazi uhlobo lento emoya emhlupha kodwa bengikwakho. Wathi uNkulunkulu umtshele loyo athinte beniphuma la noma kuthiwa ikusasa uye khona ushaka labashaya ola khoshala bathala bashama lamasha uyokhuza umoya lapho ukhuza umoya. Yabona bekuthuma kwi-package. Mina bengilele ebusuku nawubulele kodwa mina bengikwakho mhlawumbe nawubulele kanti ngikwakho. Ngimubone nje uMama Mzobe ngithinta ngezinye ebusuku kanti uthinta inyama umoya ukwakho. Uthinta mina kanti mina sengikwakho. Ngithe sanjalo ngabona incinci esikhonza ethi umsuku ukhona usazofika ngizomtshela. Ngabona naye bethi bamjikele emsebenzini. Lento izokho zama-customer abantu basebenza ngazo ma kukhona umama osho umqeda ongezwa lutho ngaye osho umqeda. Ngathatha itshe ngashaya lo mama ngathi mshubu isho lesikhathi sokubaleka Nkosi yami. Ngimkhuzela izimpi engakafiki italent. Ngoba uNkulunkulu bekuthuma ukunika ipackage yalapho uthunywe khona. Ngithe ngisaneke lokho ngayibona ngisemall. Emall bengisemall bengazi ukuthi kufika abantu uhlobo labantu bephethe ibhamu bezobamba inkunzi bezobamba ingcebo bezobamba imali. Kudutshulwana emall kuyonke into. Ngithi uNkulunkulu ngenzeni ngicashe uthi uzocasha kanjani? Phuza umoya. Phuza.
So asibhili ngokuba la ngisho uNkulunkulu bekunika ukunikeza ngisho indawo akasinikezanga iSunhill ngisho uTongaat namaphethelo ngisho izitolo zakhona uShopper Shama lima Marashanta kede lama oakame sibakhona banikwe thina opapa khona banikezwe thina sinamandla okhuza umoya egameni likaJesu. Funa sithandaze manje. Ngithe ngisanake lokho ngayibona futhi le vision yamasutha azithanda vision yamasutha. Baqoka zamaNigeria nabona umuntu waseAfrika abaqoka la mashirt akhona adabuke la wabona amahle. Kodwa la bengathi ama price akhona gijima ko 10,000. Bengathi khona ukubende more than 10 ngithi wonke lo 10 wami kukhona umuntu obhizi wathungayo ngathi khona effect. Ngabona ayibona uNkulunkulu la sizoqoka la ngathi uNkulunkulu iminingi yalo wathi hayi profession. Akekho umuntu ogqoka isudu normal. Umuntu ogqoka isudu so mhlawumbe basuke yena usuke uthisha basuke besebenza wathi la ngizodedela izinto ezizojabulisa abantu. Abantu bazo-enjoy, they will enjoy themselves. Kodwa yonke lento ibuwe uyidedela njengomuntu obizelwe kuleyo ndawo because kwi-assignment yakho othulwe yona kwi-Sunhill Tongaat kwi-package yakhona kunalo yamama kunalo yababa kunane-bishop kunomama uJesu package. Hey, bekhona nawe sifiso nawe kwi-package ka ngisho nawe Lazarus a preacher kodwa uyawushathala abashama liyakhoshana abakhala abashama liyakhoshana abashama ka hello kosha kepekete makuta makata the package kule package khona impilo yakhe ozothatha ihealing ozothatha ukuphila kule package aqedele verse 10 Jesu wakhuza umoya wathi beqeda ukukhuza umoya uJesu umoya wathula bafika ngaphesheya. Uma befika ngaphesheya kwaqhamuka indoda enoligion yathi ngemsebenzi imuni nawe indoda naNkulunkulu ophezu konke kanti uzohlupha yena. I love that one. It means le mimoya iyazi kahle uma sefuka uJesu ukuthi iyahlushwa. Lana ngaba nombono mamthusi phambi kokuthanga ngilele ingathi labantu behlela ngeveni bexoxa la ngaphandle la ngasetendeni bebuza bethi kahle kahle labantu ngoba bebeke letende bahamba nini bazokwenzani. Ebusuku ngoba bakhuluma nangathi belele. Ingane labanayo enze babe nefear bathi uhamba nini. Ngaphendula kwivision ngathi asindawo. Asindawo bengazi nami sengihlala la enumber 37 asindawo noma intende ngavala kodwa ngoba ngisala ngisazoqhubeka ngithandazela indawo ngithi come on shala mahula basiya la lamahenda lamahila lamahela mahola siyathandana sezokudedela into yakho manje. uJesu eqeda ukukhipha lo moya uJesu eqeda ukukhipha le ndoda ethandazela umoya uhamba kule ndoda lithi wathi buqeda ukuhamba umoya le ndoda yafuna ukumlandela. Then Jesus said don't follow me now. Hallelujah. Hamba uyoyiveza kuphi? At home. Yayiveza ekhaya. Khumbula le ndoda inomfazi nezingane kodwa into ethi sibambile yenza ukuthi ihlwaye nomfazi washona nezingane. Awukwazi ukungilandela ungaqala ungafile ekhaya. Go and testify of what the Lord has done. Kulabantu khona la abazoqala bazoba nobufakazi bezinto uNkulunkulu abazenze phambi kwabo. Nabantu bazonikeza ubufakazi nabantu ade bezi le tende bangisitrefe le tende alihambi ngani leli tende ezokwenzani bazobona mina ngiphumelela bese bathi ngempela uNkulunkulu besambele. uNkulunkulu besambele. Sengifuna sithandazeni sengiqedile. Bible eliya umuntu njengabantu njengathi. Hallelujah.
beka lapha umshumayeli khona eleyo umuntu njengathi wakhuleka ukuba nganithi for 3 years and a half la nganetha waphinde wakhuleka futhi imvula yanetha. Hallelujah. Imvula it symbolizes a blessing. Imvula imele isibusiso. Lento ekadivala isibusiso sakho. Namhlanje I stand here as a prophet of God. I stand here as a servant of God. Ngizothi uNkulunkulu ongithume kule ndawo. Ngiyayivula ke manje package. Ngidedele umsebenzi, ngidedele ishilingi, awusha, ngidedele promotion, ngidedele injabulo kuwena, ngidedele umsebenzi kuwena, ngidedele imali ayivale kuwena, ngidedele ukuphila kuwena. Oshalaba siyalaba, ngidedele amandla egama likaJesu. Ngisho indawo yakhona lana ekade kufika iGebeko uzoyibapha endaweni yaseMoli